Uthe umzali uSara masize namaculo sizowuhlabelela. Uthi manje ke siyoqala ngosana. Akekho oke wakhipha iculo kuSara. Awucula makumelani bani. Uthi ugcwalisa izwi kulizwi leli engilikhulumileyo. Uthi uma engaphazami ubaba umprofeti u-Isaiah uthi waya wabuza enkosini ukuba kule ndlela esihamba ngayo siyohamba kanjani. Uthi nina-ke masenjoni uma isimo sifana naleso uyathi awuthi letha iBhayibheli bese ngiyakubhekela indaba zakho. Yena wathi nginike ichacho. Lenkosi uSawule ke uma enenkinga yalo moya waye wathi balethe umprofita uhlala phansi. Uthi ngidlalele iharp. Ngokudlalwa ningenza umsindo indaba ezweni esikulo bese ziyehla-ke indaba uma sesehla indaba abe sekhona-ke ukuthi aprofethe umprofeti amandla ukuhlabelela. Uthi siphi-ke ubaba lesi sihlabelelayo asibiza